Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukela kwesimazolo sekubethele zona indaba efika ngaso-ke isikhathi inyanga edumile laphana-ke uZikode ngempela-ke edume kakhulu kukona-ke uTikTok incoma-ke laphana-ke ubuhlakani bakhe yena-ke laphana-ke uKing Bhaka ngoba-ke nje laphana-ke eke asiza-ke bona-ke laphana-ke iy'nyanga eziningi laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana mbukele-ke ekuveza-ke yena-ke laphana-ke uDr Zikode laphana-ke ukuthi-ke uKing Bhaka wabasiza kanjani sebefuna-ke khona-ke uqola zona-ke iy'nyanga laphana-ke eThekwini mbukweni. Nansi-ke indaba ephelele noma-ke ivideo yakhe-ke laphana-ke uDr Zikode echaza kabanzi ngobuhlakani bakhe laphana-ke uKing Bhaka mbukeli. Siyabonga. Uyabona mfethu abantu base-South Africa mfethu ungakuphiki nalabo bantu labo bayajikela lento mfethu. I'm talking from experience yemfethu. Kuke kwafika uGugu Dlamini la, uyamkhumbula uGugu Dlamini isiboshwa mfethu siboshwe eNew Prison siboshwe i-rape. Uyayikhumbula ivideo yami ngomhla ka-16 March ngathini ngoGugu Dlamini ngathi mfethu ibhlungu lento mfethu mangabe awulenzanga ngempela leli icala. Bheka ama-comment wonke umuntu mfethu wayethi hayi ngeke mkhulu vele icala kalenza uhambe uyobheka mfethu ivideo yalo mfethu okuthiwa uKing Bhaka yange-24 March mfethu uzwe ukuthi kena uthini ngalo yamjida. Yabona uyayibuza komunye ukuthi yindaba ngibala uBhaka phekwe inyanga engaka. Yabona why ngibala uBhaka yena ukuthi ngiyazi uClever loyo. Yabona uhlakaniphi ufuze mina. Uyabona lo yamjida mfethu usenze mfethu izibonelo eziningi mfethu. Kuthe mfethu kuyoqolwa izinyanga lapha eThekwini kwaphuma yena mfethu wathi hayi kahleni bafethu. Hey kahleni bafethu niyaqolwa la. Zaqolwa ke inyanga. Uyabona uthema esuka lapho mfethu lo mjida uyasuka mfethu ulo mfethu lona uMabalengo uya ku 3 second lapha ya empangeni uyobika mfethu inkinga zakhe mfethu nokuxabana kwakhe no dokotela uKhehlelezi. Uyasuka u3 second uyamshutha usoma thu umshuthelana umuntu mfethu ezobika izinto zakhe mfethu. Uzothatha ama-point ngaye ezif wena mfethu umkhuluke wena mfethu kubonakala ukuthi umkhulu ulungisa izinto zezinyanga mfethu. Uyabona uyasuka uyabona mfethu into mfethu mina mfethu ngitshela ngayo mfethu olahla ngayo wena Bhaka. Wena Bhaka uhlakaniphi ulayithile ulahla ngento eyi-1 awukwazi mfethu ukufaka inhlabathi mfethu ekudleni kwamanye amadoda. Uyabona mfethu kuke kwafika uKhehlelezi wayihamba nami uKhehlelezi mfethu yezwa mfethu. Uyasuka uKhehlelezi uthi mfethu uyangibikela ngodaba lwacwecwe noma kacwecwe. Uyabona mina ke leyo nto ngangayibonanga spiritually kodwa uKhehlelezi seyibona spiritual sethe mfethu. Uyazi kunento nje engithe mfethu wakhuluma into enomqondo uthi no asenze ivideo angithi yabona sibiza uma kacwecwe. I was there. Uyasuka mfethu wena Bhaka mfethu uyotshela abantu mfethu ukuthi kena hey ningahambe nizwe nabantu abathi hey wemaka acoce mfethu. Yabona ngiyazi mfethu ngeke usuke vele mfethu lapho estage sakho mfethu usuke uzongishala ku social media. Uyabona ngoba mfethu uyangazi mfethu ukuthi kena vele asikho isidingo sakho sokuthi ungishaya nami ngeke ngize ngikushaye futhi uyabona. Lo mfethu wayengimvuma lo mfethu abantu uBhaka mfethu. Lo mfethu ke wangitshela mfethu siqala sibhayiza sizinyanga mfethu sigijima mfethu silandela uZuma wathi wangifonela wathi weZikode mfethu uyinyanga mfethu umbetha amakhosi mfethu uthatha amakhosi akho uyowakhuthumela umuntu ophilayo mfethu. Kusho ukuthi lo muntu uzon overpower nonke ngalamakhosi eni. Why mfethu lento ungayicabanga. Uyabona ngathi lalela la weBhaka mina angiyona iclient yakho mfethu nginyanga mina. Uyabona wavala ifoni uze wangifonela manje lo mjida esethi mfethu isizathu mfethu asenza ukuthi ngibuyeke ngangithi uhlakaniphile Zikode kanti uyabhayiza. Uyabona manje ngoba sengiye MK wathi mfethu ngangithi uhlakaniphile mfethu kodwa ke mfethu wonke umuntu uyaqhuzu ngathi hayi wemfethu akukhulunywa amaqiniso le nto yomkhonto mfethu yayize kabi
and yayize mfethu kahle kakhulu balahle phakathi nendawo. Uyabona ikhona mfethu into ibizokwenziwa MK. Uyabona manje ke bafowethu lalelani ninjalo nje bafowethu niyeke futhi bafowethu ukuthi ke na bafowethu nizwe kanye nina abantu nizwa masekuze kakhulunywa mfethu kanye nivele nikhona leyo muntu nivala indlebe nifaka amahokhlapho ningabe niseze omunye umuntu. Iyona ke into enishayayo ke leyo. Uyabona kumanje senimjikela uGugudla mina njengoba bengisho ningamjikeli uNhlanhla Mkhwanazi. Ningamjikeli yabona ngoba nisupporta nihlala nisupporta yena noma sekufika inkulumo enjani